Ngiyayikhetha inkosi enkulu unyazi lwezulu. Amen. Ngizocela uNkulunkulu angiphe amazwi engizowabeka noma ngikhulume phakathi kwabangcwele ngibemfishane ngesihlabelelo sika 124. Amen. Ngiyacela uNkulunkulu angiqede novalo ngithuke kakhulu, kepha ngicela ukuqoqa umphefumulo nomqondo wami ube kuye. Amen. Bazinda ngokuphephisa ngiphinde ngikhethe inkosi enhle enkulu unyazi lwezulu. Amen. Nazaretha ayingcwele, uShembe uyaphila. Amen. uShembe muhle, simbonile nathi noma ngingasabathanga ebuhleni leli sabathi siphuma kulo, kepha ngibe nenhlahla yokumenywa evikini ngafike ngambona uNkulunkulu muhle Nazaretha. Amen. Ngiyacela uNkulunkulu angiphe isibinjana nje sincane ngikhuluma indaba yakhe. Siphuma ku-23 ke bangcwele kumhlangano kaJuly. Cela mhlawumbe ukukhuluma inkulumo ezongincika kancane ku-23 kepha bese ilingane isabatha nami uqobo ingilingane. Amen. Sinovalo Nazaretha, nginovalo mina. Ebuncaleni bethu sasitshelwe ukuthi abantwana bangangathi kuleli bandla basukumi baphindelele. Amen. Sasikhuliswe kanjalo, sasitshelwe kanjalo ukuthi uma uyingane efana nami nje
akufanele ume kobaba ume phambi kobaba ikhawe eziningi kulandelana igcine mhlambe le ndawo izibe indawo ejwayelekayo kuwe mhlambe igcine le ndawo ugcina ubuso bakho sebamaza abantu ukuthi inkosana kaTembe yiyo leya inokukhuluma kanje noma inokuhlabelela kanje amen noma singaba amagaga angakanani kodwa kulokhu kuhamba sifika kwakuthiwa kuvumelekile manje kushayisa ke ngovalo uma obaba besithuma siyasifikelelwa umazwi lawo bese uze wesaba ukuma phakathi kwabangcwele amen kepha ke ngicela uNkulunkulu angenze manje ngifaneleke ngizocela ukukhuluma indaba kaMnewethu mhlambe nawe ikuthole ngoba nami yangithola maye ngixoxela Umnewethu wahamba kwakuyisabatha ngo4 ekseni kwakumhla ka14 edlule emhlabeni kwakumhla ka14 June ngonyaka ka2014 amen ilelo sabatha kwakumhla ka14 akulula ukuthi ngalikhohlwa bafona esesibhedlela bafona bathi hayi sekonakele kepha ke ngithanda ukukhuluma indaba yakhe ngale sedlulile ethuneni wayenesifo ke thizeni sasimphethe sathi ke mase simbeka uhambe vele ubaba sengasekho mase simbeka samenzela konke lokho okwakufanele simenzele khona sicela ukuvala ukufa ukuthi mayivuka emzimbeni wesibili kungamembathi amen uyabuya kuzobonga uthi awumnewethu ngiyabonga emfowethu ngiyabonga ukuba ningilekelele la engikhona ngisendaweni enhle ngiphambi kaNkuluNkulu unyazi lwezulu amen amen maNazaretha thina ngoba simlandela uShembe ashunyayizwanga o TikTok amen ashunyayizwanga futhi ama social media ingakho mhlambe singenazo ugqozi mhlambe lokuyiposta le ndaba noma iyinhle kithi kodwa asinalo ugqozi ngoba asayitholanga khona amen kepha abanye bethu thina sibe nenhlahla yokutshelwa umkhulu bethu obaba bethu abangasekho emhlabeni abafowethu odadewethu abathi la bekhona bathola ngomnye umuntu bafike bathola unyazi lwezulu manje leyo nto iyifa lethu okungafanele sisabalalise noma sidayise ngalo amen ngoba kunezinto maNazaretha engeke ezasekhaya okungafanele ngikhiphele phandle uma sesikhiphela izinto zenkolo phandle sinikeze ubani imvumo ngoba isonto maNazaretha linomnikazi walo amen singaye ebuhleni ngomningi bethu kodwa asikuqondeni ukuthi lo yamuzi unobaba wakhona lo yamuzi unendodana yakhona inosisi wakhona uneanti uneneselukazi sakhona ngeke ngifike mina kwakho noma kwenu ngifike ngishuthe indonga zakhona ngiyiposte ngaphandle kwemvumo yakho sesibaningi sesikwenzile sambe shutha uyithole phi imvumo yokuposta into eyenzekala ngaphakathi kwasebuhleni noma ngabe kuthiwa yinhle noma ngabe kuthiwa yimbi uma ungafika ekhaya kithi nje ubaba sengasekho ashiye mina ngumfana uzobuya ngidelela futhi kufanele ngulandelele ngikukhombisa isifundo sokuthi lento awufanele uyenze ngomuzi wakithi ngilindele ukufanayo nawe nakini uma kufike ngikwenza kini ukwenza kanjani ke wena ngomuzi wasebuhleni kepha ngibiyele kubhuti uthi umnewethu ngizobonga mfowethu ngihambe kahle sengiyababaza mina ngithi hawu bhuti wasuba muhle kangaka uthi awu la ngikhona sihleli kahle la ngikhona sihleli noShembe amen futhi lento nayenza yokuthi nivale lo yamkhokha nalokho akufa ukuthi mase ngivuka emzimbeni wesibili kungangembathi kwangisebenzela ngithi uyangibona njana ngisaguli ungijabulele lokho ngithi mina awusiyabonga ke bhuti bese ngenza iphutha lokubuza ngithi mina awu kodwa ke wawungenjena
ngoba phela wawuhambe unebazi lokudla lokufa kwase kukuhle kakhulu. Uthi ngoba ngikutshela mfowethu ukuthi la ngikhona kuhle nami ngimuhle, bese ngenza iphutha lokubuza ngithi mina hayi mfowethu kanti kuhle kangakanani la ukhona, ngicela ukungichazele nje lo muzi lokuthiwa siya kuwo unjani. Wayeseshintshe ebusweni umnewethu wathi ungaphinde ungibuze leyo nto, ungaphinde nangebhadi nje, ungaphinde ungibuze nanakubani, ungafuni ukuba uyazi leyo nto ngoba ngiyakutshela uyabona uma ngingakuchazela manje, yabona manje ngoba ukhuluma nami ngithi mina mnewethu uthi ngoba ukhuluma nami uyaphupha, kodwa uma ngingakuchazela manje usibone lesi sithombe sokuthi kunjani la isiya khona, uthi uma uvuka nanomesi ungawufaka la esifuba uphele ahe ukuya la isiya khona. Uthi yeneliswa ukuthi lo muzi esiya kuwo muhle ufanele into enhle, bese uma lapho musukufuna ukwazi ukubona. Amen. Ngaqinisekisa ngithi la isiya khona amaNazaretha kuhle. Amen. Bese ngivuma bese sivalelisana. Uthi ke mayisevalelisa uthi hawucishe ngakhohlwa. Uthi uyangibona kodwa njani? Ngithi mina uthi ngoba ngimuhle kanjena. Uthi kodwa angikho endaweni la ukuhleli khona abangcwele ngokuphelele. Ubese ngijabha. Ngithi mina hawubhuti umnewethu usuncome kangaka. Awukho futhi wena endaweni engcwele kanti ukuphi? Uthi cha ngisezulwini lona lolonye yazilwezulu. Ngiyamcelela ngoba ngikhuluma hayi ngoba ngimhlambalaza, kepha ngiyamcelela ngoba ngikhuluma ngaye. Ngikhulumela ukuthi ngicela uNkulunkulu amkhumbule la khona ambeke endaweni engcono. Amen. Hleze nozozuza la uzokhumbuleka kule nkulumo engizoyisho. Uthi kumnewethu ngazuza inhlahla ngoba bengisina bengimgidela ushembe kuba ngingene emzini lo esiya kuwo wesethembiso, kodwa lapha yana ngihleli phambili, ngihleli esigabeni sabantu abangcwele. Uthi iphutha lami mnewethu mfowethu laba linye, ngithi mina yini? Uthi ngehlelwa yishwa lokuthi ngibe insizwa ebukekayo bese ngiphinde ngibe nolimi, bese ngithula ngilalela. Uthi mina mnewethu nami ke ngangimazi ubhuti, ngangeke ngijabule makuthiwa awu siyakubona ufuza ube inkosi. Abantu bengangibuzi bengibona nje ngoba bemazi umnewethu, bese bathi awu siyakubona ufuza ube inkosi. Ngijabulele lokho uthi awushuthi nami mhlambe ngicishe ngibe muhle njengobhuti. Uthi kumfowethu ngaba neshwa lokuthi ngibe insizwe ebukekayo ngiphinde ngibe nolimi. Uthi ke ngase ngiba neshwa lokuthi uma kuba njalo ngaqonywa kakhulu. Eqonyweni kami kakhulu ngabe sengihlangana nazo ngobuningi intombi zami. Uthi into engangayazi mfowethu ukuthi lenkathi uma ngihlangana nezintombi zami iphunga lami lokuzalwa kwami lokukhandwa, iphunga lami enganika lona uNkulunkulu nomndeni lalilahleka uma ngihlangana nomuntu lifike libe uhafu, ngihlangane nomunye liphinde libe uhafu kahafu, ngithathe loya. Uthi ngithe mase ngifika ngale kwethuna umndeni wakithi wasuyangifuna. Uthi wangibona ubaba mangiqhamuka ongizalayo, wangibona umkhulu mangiqhamuka ukuthi hawu indodana yethu le umzukulu wami lo uye ubonkosi lo, kodwa iphunga laphika lathi akusiyena. Uthi ke noNkulunkulu ungifunile wathi hawu mntanami umzimba uwe kodwa iphunga awusiyena. Likuphi iphunga lakho? Uthi kimi kwakunukuthembi, kimi kwakunukuzodwa, kimi kwakunukududu. Uthi ngaleyo ndlela angikhonanga ngoba iphunga lami bese ngingaselona. Uthi angikhonanga ukuhlala la kuhlala khona abangcwele. Uthi ngaba nayo inhlahla yokuthi ngimlandelile ushembe ngangena endaweni yakhe, kodwa insipho ihisopi yokususa iphunga lomunye umuntu kuwe uthi alikho. Uthi mina ingehlelanga leyo nto. Uthi nabaningi esibhajwe nabo uthi ayibehlelanga leyo nto. Uthi ke ngilapha mnewethu ngizophinde ngululeke, ngiyazi ukuthi obaba bakululeka.
uthi ngizophinde ngululeke, uthi ngiyakucelela mfowethu, uthi noma ungenzani emhlabeni, uthi noma ungenzani, uthi ngiyakucelela mnewethu, uthi ngiyakucelela mfowethu ukuthi ungabi neshwa lokuhlangana nomunye umuntu ozobe ungashadanga nawe. Uyangizwa? Ngithi mina ngiyakuzwa mnewethu, aphinda ngibheke ethi wangibiza-ke ngegama, wathi sibanibani mntaka baba ngiyakucela, uyangizwa na? Ngathi mina ngiyakuzwa. Wathi ungaphinde ungakwenzi, ungalokothi noma ngabe kuthiwa uhlangana nasiphi isilingo, uthi ngoba mzukwana wenze njalo, uthi mzukwana wenze njalo, uthi ufuzo lakho lokwamoya uyalulahla, lento esibiza ngesilungu sithi DNA. Bayayazi abantu DNA yangithi, kune DNA yegazi, kune DNA kamoya, kune DNA lento esibiza ngokuthi ngolumi lesilungu ispirit. Amen. Uthi-ke ufuzo lwakho lakwamoya uma kwenzeka uhlangana nomuntu ongaganananga naye, ufuzo lwakho lukamoya uyalulahla. Uthi uma usufika ngalena abomndeni wakini, ithonga lakini nabasezulwini baye bangakwazi. Uthi la kuhlala khona amagugu akini obungcwele, lapho kuhlala khona amagugu akini asezulwini, wena uyaye ungasafaneleki ngoba awuseyena lo owadalwa unguye. Ayezwa amaNazaretha. Amen. Ake ngizibuzele-ke nje, angithi ngithe ngicela ukuthi singibe ku-23 kodwa futhi ungilingana ngithi siphuma ku-23. Abaningi bethu hleze abanye bethu baganiwe baze bahlanganiswa. Mhlambe bakhona abanye bethu mhlamba ngingakhulumi kanje, ngifisa bangishumayelo usuke wangibamba baba. Nkosi yami, cela uNkulunkulu abe ngakini. Ngesifingo esowusa angyongena iphakame iwamasango ayovuleka ngicela ukuhoxisa luyambuzo, ngikhuluma inhlahle yangehlela. Amen. Mina ngizoganwa kuza obaba. Siyabonga bobaba mani khona phakathi kwethu nabanye wethu abadala nisikhulise. Amen. Ngizoganwa kuzo obaba abadala kimi ngokwahlukana nje nanabafowethu. Bathi hawu sizwile mfowethu ukuthi ucelile, ngithi mina ehe. Sebabuza ke bathi uyazini ukuthi ngoba uzoganwa ukuthi uthatha iphi indlela? Ngichaze nami engikuchazayo bese ke bangipha lenhlahla, bangipha lelifa. Bathi uyabona ngoba usuzoganwa, siyathemba ukuthi vele ubungabhabhalali. Angithi bangizwa bangcwele. Ngoba usuzoganwa siyathemba ukuthi vele ubungabhabhalali. Ngoba ikhona lenhlese khona yokubhabhalala. Amen. silindele ukuthi
ubungcwele bonansuku elihlaza sizokuthola ngokuphelele uma thina bekade singalindile singezandla zokwamukela inansuku elihlaza. Bangizwa abangcwele. Amen. Ikhona lenhlese ekhona kithi thina siyintsha kamanje silindele ukuthi amakhosazana ayiphathe kahle. Izisho insizwa ithi mina ngifuna ukuzala inkosana. Mina angimfuni umuntu onje, ngifuna ukuzala inkosana emzini kaBaba, umuntu ozophatha umkhonto mase ngilala, umuntu ozoshisa impepho. Kodwa mawuthi uyabheka ukuhamba kwalomuntu akukumfanele ukuthi yena ngazala inkosana ngoba lena nsuku elihlaza ayilindile, yena akekho estation sokelindi nansuku elihlaza. Ithi ke bathe ubabhuti abadala bengiluleka bathi ke mfowethu nalamazwi asho ngisho umama ongizalayo, uthi kumama ongizalayo umntanami uyabona ngoba ucelile nje, uthe uthi uyabona usibanibani uyangikhombisa imizi engiyibonayo engikhule nje kwagana nansuku elihlaza ngesikhathi senyanga yezulu ngesikhathi senkosi ilanga sekabadala abanye uthi angithi uyabona umzi kwabasibanibani unjani uyawuchaza ngiyalibona usizi, uthe makodwa khona wangena ngenansuku elihlaza kepha umkhwenyana wakhe akalindanga lindele ukuthi uzoganwa inansuku elihlaza. Yayisinansuku elihlaza kusho umama ongizalayo, yayisinansuku elihlaza yayisiphenduka iba umlilo, iba usizi lokubulala umuzi wakhe. Uthi ke mntanami uyabona ngoba uthi uyocela egibisile, ngithi mina yebo mama. Uthi makuthiwa bekade ungayiphethe kahle, kusukela namhlanje ngicela uqala uziphathe kahle ngoba noma ungalanda intombi ephelele emntombini ba inkosazana ephelele ebukhosazana enibaleli ibandla, ucabanga ukuthi izoba isibani sokukhanyisa sokwakha lomuzi. Uma ungakufanele uthi umntombi bayo buyokubulala, umntombi bayo buyokubhubhisa lomuzi. Uthi kwenze kanjani mntanami uma uthatha isibani usilayithe endlini bese ungasibeki kahle, siyayisenze njani? Ngaphendula ngathi siyayisicime mama. Wathi mntanami masingacimanga senze njani? Wathi uthi siyawa siwele phansi bese sokhela impahla bese siyayishisa indlu ifshe iphele kunokuba ikhanye. Uthi ke nenansuku elihlaza mawungayilindi uyinkosana yakuleli bandla kuba njalo, ayifiki ibe ukuphila, ifiki ibe ukufa. Mhlambe kunosizi sitho umakoti abancane banjeya mhlambe nabo vele banjeya, angisho angazi. Angithi phela ngokukhuluma ngowami, angithi angiganwanga yibo bonke. Sizothi mhlambe banjeya kunosizi nansuku elihlaza. Kodwa mawusuhlehla umbuzo mase ngiyibuza nje ngumfo kaTembe, ngangikufanele yini ukuthi ngiganwe nansuku elihlaza? Ngangayona yini inkosana ehamba ibhabhalala na bese ngithi ngizohamba mina ngiyothatha intombi? Uthi ngelinye ilanga ubaba mkhulu esendaweni thizeni, ngeke ngisisho isibongo negama, kodwa esendaweni thizeni evalelisa usiyazimelela ngebhokisi, basho njalo abadala bathi wazimelela ngebhokisi. Wayesethi nozibanibani wena? Ngithi angikutshela hayi ngoba uNkulunkulu engakuthandi, kepha kulomnyeni ozomshada ozomgana namhlanje awuzukubathola abantwana. Hawu na baba, uyazi ngasizathu sini? Cha. Uthi ngoba wena ungwasezulwini ungcwele, kodwa lo myeni ozomgana ukhalo lwakhe lungcolile. Ukhalo lwakhe lungcolile, kade yisoka, kade hambe babhalala ngobusoka bakhe. Ayikho imbewu angayihlwanyela kuwe imile ngoba wena isinye sakho siyumntwana wasezulwini. Uthi ngaleyo ndlela kuzoze kufike imihla yokuthi ahambe emhlabeni angakakuhlambulukeli ukuthi angazala abantwana bayophila kuwe wena ungwasezulwini. Ake siyibalele nje, ake sikhumbule amakhosazana amadala kuleli bandla siwaziyo ekade siwabona ukuthi angcwele namhlanje. Bapha abayeni babo eyaziwa uwe, angingayazi mina, eyangakini yangakubo. Bapha yaye baba abayeni babo babulawa yini? Kungenzeka ukuthi babulawa ukungcwele. Inkosazana mayiphethe kahle yakuleli bandla
inkosazane mayiphethe kahle yakuleli bandla mayifika enhlaloswithini engamile kahle iyawa leyo nhlaloswithi maNazaretha. Amen. Sasitshele obaba thina. Amen. Uyawubona ingane uze kuthiwa uyiphethe kahle ubuze Tembe akekho umphathi ngakini ngifuna inkosazana enhle eyiphethe kahle ethanda ushembe kodwa waziwa yonke indawo ukuthi awulungile. Uzoyithatha lengane iyogqiba ngobungcwele ngoba phela kunama level la isontweni yini ungafuna abantu abalingana nawe abahamba njengawe ngoba khona yonke inhlobo angithi yini ungafuna abafana abahamba njengawe ikhona yonke inhlobo maNazaretha. Thatha umuntu osezingeni lakho kuyaba buhlungu ikhona ke nalento mhlambe ekhona sizoyikhuluma nje kodwa ngengigcizelele kuyo kakhulu. Kunalento esikhona maNazaretha ukuthi sithi imali impumelelo imali yikho konke. Egcina umfo kaTembe aze aphume emiyalelweni kayise ayolanda ifa uyise angamfundisanga lona ngoba ngifuna udumo emhlabeni ngifuna udumo esontweni. Ugcina usuthatha lento. Niwafunana amakhosazana kuleli bandla uzazi kahle ukuthi uthwele. Uyifunana inkosazana yakuleli bandla kodwa uzazi kahle ukuthi uthwele. Futhi nizwanelani nomakoti bethu nizazi kahle ukuthi nithwele kanti nifuna ukudla imbungu yeingane zethu. Wena umakoti wakho mayikwasondelana noSibanibani othwele uphunyelwa isisi. Niyenzelana hayi. Nkosi bubusise la bubu Nazaretha sengcina enye inhlahle yangehlela ngiyalwa obaba kusele 8 minutes bangishumayo ngesibheka isikhathi bathi kuleli bandla nasesintwini nje maNazaretha niyezwa ngithi ngitshela kakhulukazi legenge engangathi kuleli bandla nasesintwini umuganwa awuphinde wehlukanise. Niyezwa? Bayazi laba abahlanganisa ngakule mthetho kuleli bandla khona izifungo ezifungwayo bese kuthiwa khona lesono noma lesici esibalayo. Amen. Ukuthi ngaphandle kokuthi umshado wakuleli bandla sasitsheliwe thina obaba mina ngatshela ngisho na ubaba ngizalayo yona into wangiyala kuye baba wami ezohamba emhlabeni wathi mntanami ngiyakucela wabuya noma sengale kwethuna wathi mntanami ngizokukhumbuza amanzi engakucela yona ngiyakucela mawusuyithathile le ndlela ungajiki uyezwa noma ngabe kuthiwa umuntu okuganile angenzani ungajiki. Amen. Ngicela ukubuza ngoba kodwa uma isekuhlukumezile uyayiwenzeni umuntu uyayiwenzeni noma ngabe kuthiwa ukuhlukumezile noma ngabe kuthiwa wenzeleni. Ngicela sibe nalesi sithombe esiba naso siyintsha yakuleli bandla kusasa siyoba abadala bakuleli bandla kusasa siyoba kufanele siba amakhehla esizwe sakithi sabantu abamnyama. Amen. Lo mkhuba noma leli demoni eselisingena siyintsha siyacela maNazaretha siyacela nathi thina nje encane ukuthi asicele uNkulunkulu ukuthi aliphume kithi. Amen. Umuntu wesifazane ngikhulumela kithi thina abancane umuntu wesifazane akalahlwa bafowethu. Amen. Niyezwa bafowethu? Noma ngabe kuthiwa wenzani noma ngabe kuthiwa wenzeni umuntu wesifazane akalahlwa. Thina sinenhlahla ukuthi usengaphinda uganwe. Niyezwa? Kodwa ke yini into engakatshela umnye ubaba okhona la eThempelini wathi into embi edala ukuthi umuntu angabe saboniseka yokuthi ufike uqonywe uganiwe.
kanti uqonywa nje uganiwe kanti uzoqonywa isihlakaniphi. Imvamisa yaleza ingane lapha ngeke ngikhulumele zonke, kodwa imvamisa yaleza ingane lapha embathina nsuku ehlaza iningi lazo ikhulele kuleli bandla aziwazi umuthi. Uma usuqonywa wena uganiwe, usuqonywa ingane ohlangane nayo estradini misikuhlakaniphela, ngithi nawe ukhulelela ekhaya wazi amafutha namanzi. Mayisihlakaniphela ugcina usungasamthanda umngakho, vele uzomlahla umngakho. Kwakhona uvuma kanjani ukuba nomuntu phezulu komngakho ongathandi izingane zakho? Uyakheka umuzi kodwa umuntu othi thanda yena nje. Angithi inkosikazi enhle sasitshelwe thina inkosikazi enhle nani bodadewethu labo baba laba enibaganayo abanye babo baqhuzuka banezingane nabangangami banezingane ngaphandle. Uma usungane nansuku elihlaza usunganiwe usumngami sesibhekene emehlweni. Uma usungasangikhumbuza ukuthi hayi phela mfokateme wena unezingane wayithola ungakakhola zilandwe ilethe la ekhaya uthi ngizokhunjuza ubani? Uma ngikhuluma ngazo ngokuzondla ma usufikelwa intukuthelo uthi angenze njani? Mase ngilala phambi kaShembe naphambi kwabakithi ngifike ngithi iphinzalo yami ngisaba umakoti ongiganile ukuthi ngiqoqe izingane zami. Uma ninesikhwele esibi size sibe kangaka bodadewethu noma bomakoti bethu enisiganile nithi asenze njani? Uma ungayimukeli wena lezi ngane ungafuni ukuba umama phezu kwazo uthi uyoba ubani unina, ngoba umuntu kufanele abe nekhaya azophuma kuyo aye la aya khona. Amen. Uma ngithi ngizovusa umuzi kababa ngizokwakhalela ikhaya bese usungenile la ekhaya egcekeni mhlambe ngayibone yesikhwele somakoti wesibili leyo ngingayizwa, uyabona. Kodwa yeyingane ngiyithole wena ungakafiki uthi ngiyilahlele bani? Wena uyihlanga kulahlanga. Ngikuthengele ibheka ngikwenzele konke udluza usuthe ngize ngibhodle emveni kokwehlisa ngensimba ngithi sisho njalo. Ibhodla kanjani insizwa ingane yayo ingadlile? Ukudaliwe nje umuntu wesilisa nje. Noma ngabe kuthiwa kuganiwe noma ngabe kuthiwa uganiwe usutha kanjani uzuqoba ithumbi inhliziyo isteak usuthe unengalo ezalayo ingadlile? Ngoba nakho njalo ukuthi ungqena ukufaka imali uzokondla unina uziwondle naye uziwondle nalezi izingane ezizala unina ongayizala ufinjwe yini ukuyithatha uyilethe ekhaya? Uzofuyephi? Ngoba nakini ngeke uzufike, uzokufa uyephi? Uma sethi sizofika simdumise uShembe simkhonze sesiphambi kwakhe izisekelo zethu la isiphuma khona zingamile vele kuleli bandla sizohlubuka vele sizophambeka endleleni ngoba isisekelo yabo ngoba ngime lapha nje ngoba ngime la namhlanje isinqumo esathathwa ubaba nomama emzimeni ababhekene nabo inqumo ezathatha abazali bami zakha umsamo wami njengoba ngimile. Uma abazali bami bathatha inqumo zentukuthelo bagcine exabaneni kwabo baqale ekusana bagcine benjani bazozala izingane eziqalekisiwe nami uqobo kusho ukuthi ngiguqela ngiqalekisiwe. Kodwa uma bengenzanga lokho baxolelana bathelelana amanzi babusisa base bayabusisana bazozala izingane ezibusisekile umsamo wami uzoba ngobusisekile. Wena uyawenza njani masuxabana nomngakho? Akasho yena ukuthi ufuna ukuthatha impahla zakhe ngafana abuyele kubo ngoba usamthandi ngalesa sikhathi uyesipholi wawukade umthanda umbiza ngala magama lawani manje awusamthandi njani awusenze njani ngcono abuyele kubo. Uyaye wahlehlise ngani la umazi? Ithenye insizwa ngelinye ilanga ithi kugula umne wabo kugula umfo wabo uphethwe isifo sokuwa. Phethwe isifo sokuwa usiyalala ebusuku sokufika bakubi izalukazi zakubo zithi uyambona usibanibani lo phethwe isifo sokuwa
uthi uthi uyazi ukuthi lesifo lesi akadalwanga naso. Uthi cha angazi kodwa nje samqala emncane. Uthi samqala emncane kodwa akadalanga naso. Uthi angikukhombise ke ngesikhathi ukuthi samngena kanjani lesifo. Uyabuka le ndoda kubuyisela umbono omdala bese kubekwa abazali bayo la bese kamerweni. Ubaba nomama bayaxabana, ubaba nomama bayaxabana bese thukuthela umama kakhulu bese ethi mina makusala ekseni ngithatha impahla zami ngiyahamba. Ngalo mzuzu uyithwele uthi makusala ekseni ngithatha impahla zami ngiyahamba, kusekuseni angahambi. Kuthi ngakusasa bese siyangena isifo singena kulo mntwana. Uthi ke lesalukazi sitshela lensizwa sithi akusona isifo sokuwa lesi kodwa inkulumo yabazali bakhe abaxabana bangathelelana amanzi eyangena kulo mntwana ngoba namhlanje sisifo sokuwa. Bagula nje. Uthi ke simayisechaza uthi baningi abantu la emhlabeni abagulayo noma bangama phambi kwaShembe bayembengeni abangeke baze basinde, ikusasa labo lingeke liye phambili ngenxa yokuthi abazali babo baxabana bangathelelana amanzi. Uthi ngalesi sikhathi ethi umama wakhe uyahamba lo mntwana akaze aphinda asho ukuthi nozibani bani wena ngolanyama noma wena bani ngiyaxolisa bekade sixabene nendoda imthethelele umkakhe. Kodwa le nkulumo yabhalwa njalo kwabasezulwini nabalele yayisidala ukufa. Wena uyawuthi uma uxabana nomkakhe uyawuthini? Uyayusho ukuthi hawu phela lithoshwa libhekile into yami engiyithandayo asidlule la. Noma ngabe kuthiwa kusemva kwenyanga noma ngabe kuthiwa kusemva kosuku kodwa uyayusho yini noma nigcine nje nizibene nje ningaxolelana nanga na nigcine la nifike la isenihleka khona. Ithi ke lensizwa inkulumo enjalo zidala izingane enizalayo ukuthi zingaphili kahle, zidala izingane enizalayo zingabi nasi isibusiso. Khona kuvelaphi ukuthi uxabane nomuntu, uyiNazaretha uxabane nomuntu ungamkhulumisi izinsuku. Umthetho wobuNazaretha uthi akungashayi ihola le-12 ebusuku, akungaze kuhlatshwelele u-131 kwenza isiguqu sika-12 ungabuyisananga nomuntu oxabene naye. Namhlanje mhlambe kunamakhapuli namhlanje aphambane nje nge-SMS noma aphambane nje ngento encane kodwa kuze kuphela iviki abantu abashadile bengakhulumisani. Kodwa bangamaNazaretha kuleli bandla kodwa uthi uShembe alingaze lishaye. Uthi xabanani, lingaxabana. Ukuxabana kukhona amaNazaretha, uSathane ukhona, intembu yayona. Angithi umshado sishadile sabusiswa uNkulunkulu. Yonke into ebusiswe uNkulunkulu inesitha. Omakhelwane bazokuvukela bawufuna ukufaka isichitho, abantu bawufuna ukunixabanisa noSathane nawo khona nizohleze nixabana vele. Kodwa ukuxabana kusho ukuthi anithandana. Uthanda into engapheli maNazaretha. Ngaphandle umuntu umwakazi umthanda wawuneyinhloso ezithile phela nami ngangaba umfana. Intombi kwesinye isikhathi uyayisheliswa nje uyisheliswa umona ukuthi yinhle hayi ngoba uyithanda. Mhlambe kwenzeka naku wagcina usumthanda wagcina sekugana hayi umthanda. Into enjalo ke singathi iyaphela kodwa uthando maNazaretha alipheli. Amen. Uthando alupheli. Siyayisenze njani thina endlini lesesihlala kuze? Siyabuyisana nabo. Uma isihleli imanzi yakho kuphela 2 weeks singakukhulumisi, iyayithi ingelo sika 14 kuphi uphele nje 2 weeks abantu bashadile banezingane bangakhulumisani. Uma efika uShembe uyanificeni njani khona uma nifa nithi izingane zenu ziyosala zibe yini? Angikhulumi ke nje kuthiwa mhlawumbe khona umfana ongangami, phela ngisewumfana mina. Kuthiwa khona umfana ongangami ophakamisela umuntu wesifazane isandla, umfana ongangami othi uyiNazaretha lasebuhleni. Hawu angaka amahwanga awudukweni nakuwo mhlawumbe
makhona phela mahona ukhona noma ukhona nami umuntu engimbukayo nje ukuthi makuthiwa lo uyangisukela angeke ngizame ngisho ukuzama ngoba ngiyibona amandla ami engafinyelela kuye. Uma nginento ukuthelo phela ngiye kulowo muntu lo angithi baba umchunu ngikubambe nje kancane ubuse ngithi va ngiyendlini sengimnanda ngithi manje uma usukela uma uphakamisa isandla udina onjani udinwa onjani ngoba usiphakamisile namhlanje isandla ekucasulile kusasa nanini uyofanini yena uyofanini asikuyekeni bangcwele lokho akukuhle akukuhle ngempela kuhle ngempela ukuthi ungafike ngoba ezinye izinto zibheke ukuthi mawusunomntwana mawusunomndeni usuneyingane ubushinga kuphele siyezwa ngithi na ubushinga kuphele nalenhliziyo okuthiwa iphakelwa ayiphele. Mina batho baba ababe ngixoxisa bathi uyabona mase kuminyene usungasaboni sekumnyama amehlo ungamane uyongena embedeni uyimboze ngengubo okungenani kunokuba wonde ngoba uma ucabanga ngemizwa uzokona kungenani ungamane udume ngokuthi wena uyilo baba ukuthi makuvuka inkinga ubaleke kunokuba ubaba othatha inqumo ezimbi ngoba uzothatha isinqumo esimbi la kusasa ingane udlule emhlabeni kusasa ingane yakhe iboshwe uboshwe nawe kusasa umsamo weingane zakho ube into engekho emhlabeni ngenxa yesiqalekiso esenziwe wena phezulu kwabantwana bakho. Namhlanje sinesibindi namhlanje sokuthi silahle size silahle kusha abantwana bethu. Asisiqoqeni ingane siyezwa bafowethu. Izwe liyabuya manje mhlambe nobona uyabona. Izwe uNkulunkulu uyaliqoqa manje sesikhathini la ukuthi izaliqoqa thina ke sinenhlahla amaNazaretha wasitshela wathi kusukana kwesizukulwane sesithathu kusuka kithi isona esiyophilisa kwabelungu sasentabazwe baba. Kepha mangisahamba manje ngibhabhalala ngisathatha insila konondindwe intombini ngizoyiletha endlini kumkami lutho umsamo wami ngeke uluka. Niyezwa amaNazaretha sizwile kulonyaka ngoJanuary ubaba ethethelela umfundisi thizeni owayingamthukanga uShembe owabanjwa uvalo lokuba umuntu wasaba ukufa wathi inkosi ingcono uhambe wedwa mina sengiphilile. Inkosi imthethelele after 94 years. When uyothethelelwa nini uma wenza into embi kangaka? Uthathi nansuku ehlaza akunikeze yona uShembe ngoba lezi ingane aniyithathi kuShembe aniyithathi kubazali bazo niyithatha kuShembe mayugana ngenansuku ehlaza uthathi nansuku ehlaza uphinde uphume wena uye ngalemva komkhokheli uphinde uphume wena uye ngale kubantu abadlubhekile ubuye uzohlangana nomakoti wakho uzawumgeza ngani uzothini phambi kaShembe bengingagadli ke mhlawumbe ngifuna ukuthi ngibe muhle ebandleni noma kubantu ngisicelele mhlambe lokhu kungaphostwa amen ke kube inkinga nokukhuluma phakathi kwabaningi ngoba yonke into usuyithola isiphakathi kwabantu amen. Kepha bengekho ebuhleni ngizwile inkonzo yobafundisi bakukhulumile lokho esake sakuzwa nama ngithi nje jwambu ngizoxoxa ngithi angisho umthetho ngikhuluma inkonzo yasebuhleni ngikhuthaza nje mina nawe ukuthi asihlaleni la sikhona mina nawe ngeke sigcotshwe siyezwa mina nawe kuleli bandla ngeke sigcotshwe mina nawe nje lokho asidlale nje senabe noma ungaba igagu noma ungahlabelela kahle usazi isibhalo mina nawe ngeke sigcotshwe ngoba mina nawe siyaphenduka abantu abaphenduka umthetho abagcotshwa leli bandla. Yathi bathi abadala yathi inkosi ingane eziyogcotshwa yilezi okuzothi makukhunyula le yansuku elihlaza
bese bathukuthungela zona impahla zokugqoka yathi ngesikhathini esizayo kobhekelela kulabo bantwana. Amen. Futhi mina nawe ngithi siyazazi ukuthi asizalekanga kahle. Angithi ukwabiza komalume manje usubiza kina ngithi umuntu ofana nawe akagcotshwa. Angithi ngenzela phela ukuthi sihlale nje sikhululeke noma bekukhomba usho ukuthi cha babethe oTembe nomfundisi nabadala abafana nami abagcotshwa. Ngenzela ukuthi ubatshele ofana nawe akagcotshwa. Futhi ofana nawe akathunywa ngisho umsebenzi wakuleli bandla. Noma bangathi hey na about-10 sicela bawubamba imbuzi kaBaba behlisa imbuzi kaBaba etrugini, wena uyi noma usubuya khona ngalena. Umuntu ofana nawe akathunywa kuleli bandla. Fana nengane yengeno okungayona eyasemthethweni ingene lomthetho ayithunywa kuleli bandla. Ngiyaxoxa ngubeke umthetho, ngiyaxoxa ngithi sikujulayo. Awuphathi umsebenzi kaNkuluNkulu kuleli bandla sasitshelwe lokho thina. Hawu sekufike thina sesihamba ngama double cab. Sesiyathunywa ngoba manje sihamba ngama double cab. Sesifuna nje ukusondela eduze kaBaba kodwa uyazazi ukuthi uthwele uyapha eduze kaShembe. Yini ungathi Mshumayeli mina ungangithumi njalo Mshumayeli ngoba nginesifungo sami nje engingafisi ukusisho kuwe baba Mshumayeli. Nesifungo sami nje kodwa ngicela ungangithumi usondele uzuguqe ukuthi uBaba nangilapha wena la uthunya umsebenzi wesonto kodwa uyazi ukuthi unemfihlo yakho. Uyelana eduze kaShembe. Lithi ikhehle lidala yathi inkosi ngisho ukuhlabelela kwabo amaphimbo abo ngiyawahlunga ekuhlabeleleni kwabangcwele bami. Ngisho kungalida wena silidwe uwe nje la uthwele la uyahlunga uNkulunkulu izwi lakho ezwe thina kuphela sivumayo. Hayi ngoba singenazo nathi izono sinazo kodwa hayi lesokuthwala. Ngelinye ilanga ebuhleni ngesikhathi senkosi inyanga yezulu kuyanikela bese umnikelo uhanjiswa ngaphakathi bese kuzwakala ngaphakathi ithiwa lalela ithi inkosi ulokhuza wase empangeni. Ngicela ukumusho khona nedatha ligcwala. uMajazana wasempangeni uyabizwa. Mayifika uMajazana wasempangeni ufika uyaguqa lapha phambi kwenkosi inyanga yezulu ukuthi ke wena ungijwayela ngani? Kwenze njani kuwe? Thatha nayi umnikelo wakho, thatha nayi imali yakho isuse la. Wabu 20 rand. Wayese ususa uMajazana wathi uyawazi lo muzi ukuthi uyini? Uzofaka utshwala la izulwini. uMajazana wayiNazaretha kodwa wayinesport edayisa utshwala. Wathatha imali la abathenge ngayo ayenza esportini wazonikela ngawo kuShembe. Emnikelweni engaka yasebuhleni singaphakathi waphuma u20 rand wakhe wodwa. Wena uyawenza njani manje isithwala? Leyo sithwala uyenze njani? Leyo ithola ngithi uyithola ngokuthwala phela amabhizinisi akho ayahamba sekubiza ngalamagama esontweni ungaka noma umncane kodwa mawusunikela uyithathephi umnikelo? Uyisayona futhi kuShembe? Yawu nesibindi manje. Hawu. Ngale sengixoxa sengihlala phansi. Kuthiwe akusho mina baMshumayela ngithi ngisho inkonzo yabefundisi ade beyikhuluma ukuthi ayibekwa ibe umphathi inkosazana engazalwa abazali abaphelele abashadile ayibekwe ube umphathi. Amen. Ngale kulo lahlangothi mawusuka ngale uya komama akabeka umuntu abomkhokheli kuleli bandla angabanga akangayimbathanga nansi kwelihlaza noma seyimbathile nansi kwelihlaza akabekwa abomkhokheli kuleli bandla umuntu owazi indoda engaphezulu kweyodwa. Vele awuthini makhosikazi amanye mayingahamba nje uTembe emncane kangaka
ehambe nje manje ngoba emncane kangaka ngeke uzusho ukuthi hawu hey wena ngane hamba uthi sithe angeke akutshelwe umkhokheli hayi nami ngikhuluma baba inkonzo engiyizwile mhlawumbe ngibona sengithule kakhulu ngiyabona sengiyageja inkosi ibusise nekuzwini ngiyayikhetha inkosi yasemhleni mama Nazaretha unyazi lwezulu amen ngiyacela nje ngahlabelele sika 46 abangcwele bangena amen phakama we Afrika funa umsindisi ay phakama Afrika we Afrika funa
Bantwana benkosi siyabonga. Ngiyacela nami la ngahlabele khona kahle uNkulunkulu angithethelele. Ngoba amagwaza ke isibongo enkandla ayibongo inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngoba silitholile ithuba lokuba seduze naye ngesabatha eledlule. Manje sikhona ekseni inkonzo ke kube ubaba umfundisi uShozi. Emini kobaba umfundisi uMlungwana. Bakhulumile ke uNkulunkulu indaba ke ekhona abangcwele esematheni kunombani ile ndaba yokudilika kodonga. Bakhulumile ngayo baze kwakabili nasemini bakhulumile ngayo umfundisi uMlungwana nasekuseni umfundisi uShozi wakhuluma ngayo. Bathi ke kakuqali nasekuphakameni kwake kwenzeka kwadilika isipholi. Bathi ke baba baningi abantu ngaleso sikhathi ngoba kulokhu nje bebalwa be8 kodwa ngaleso sikhathi ke sasekuphakameni kuthiwa baba baningi kakhulu. Kodwa kuthiwa inkosi ilanga yaphuma iphethe iduku. Bevuswa phansi kwalelo donga babebe kulona. Bathi kokunele kuphume ngamunye. Abekwe lapha esethule engasekho emhlabeni kodwa inkosi ilanga lamalanga ithi umphefumulo wabo benguphethe ezandleni zami ngaleli duku. Ithi makuphuma edwe bekwalapha yayikhomba ngeduku umphefumulo ubuyele esidunjini. Avuka phile khisho wesibili futhi ikhombe ngeduku layo umphefumulo ubuyele esidunjini. Ayibonga inkosi yaManazaretha. Make umhlaba unyakaza kanjena ngaloshembe bantwana benkosi. Mhlambe lezi isikhathi sokuba umuntu nomuntu asifune ukuthi kuloku kuhamba yena umi kanjani futhi weza kanjani kule nkonzo. Ayibonga inkosi ngoba ushembe nyakaziswa kangaka mhlambe lesi sisefo sokuthi ubone wena ukuba hayi ngathi kuyefana nje nami nawo nobani ngoba mhlambe omunye ngabuka ukuthi hayi angikho endaweni eyona. Cha sekuphelele bantwana benkosi. Ayibonga inkosi. Ushembe uNkulunkulu ngisho ngabe emhlabeni kwenzakalani akukho kunye esingabuye sikusho. Ushembe uThixo. Ngoba ngisho singakhuluma okwenzekile angifuni ungene endabeni ezinkulu kunami kodwa likhona igama elike lakhona livela komkhulu kwangathi manje kubantu kukhona ungaboni kahle nokukhuluma kwabo manje babeke ngathi ushembe mncane kunalomuntu kodwa manje ngibuka ukuthi ulwazi olungekho kubo ngoba akekho ngangoshembe emhlabeni. Lithi igama wathi mayekhwela phezu kwentaba enhlakakazi mayesehla wathi nyukele entaba ngumfo wanhliziyo kodwa mangehla kuyo bese ngubaba yonke into ekhona emhlabeni. Ngakho ushembe bantwana benkosi ubaba wethu sonke ngoba akekho uthi mehlelwa into emhlabeni engacabanga ushembe. Noma umhlaba ungathini ungenza kanjani kodwa uNkulunkulu munye unyazi lezulu. Ma kunje bantwana benkosi sikhuluma nangendaba ezake zenze ngikhumbula ukuthi babexoxa ethi kwakuthi mangabe umhlangano usuphakathi beke umunye uanti owayekade ehamba nobaba mkhulu uthi lo anti ngelinye ilanga wakwafika ubaba mkhulu la ayesonta khona enkonzweni zama missionaries uthi mangabe balelo langa kuyisonto bengasebenzi bese enkonzweni uthi afika indlamhlathi kaMayekisi ihamba ngehashi yalikhuleka ngaphandle kwesonto. Mayesalikhulekile bayiphumela bona befundisi baya kuye ababili. Uthi bakhuluma naye bakhuluma isikhathi eside ngangokuba inkonzo yazi yavalwa baphuma bahamba babashiya besakhuluma. Uthi mabekhuluma lo anti uthi besehamba yena sebehlukana beyemakhaya ngakusasa mayebuye ngomsombuluko kwezemsebenzini. Uthi mayefika wayesefika abelungu sebeqoqile impahla seyiboshiwe imithwalo engaka. Uthi mayebuza ukuthi kwenze njani bathi abelungu sebeyahamba manje babuyele bezwena kubo ngoba lo kade bemna izolo sekufike uNkulunkulu walelizwe. Manje bantwana benkosi amkhumule uNkulunkulu okumele sikhulume ngayo ushembe kuphela. Noma ke umhlaba unje kodwa nobani kazifune manje ukuthi weza kanjani akezelangani icontent kulokhu kukholwa. Ngoba ingozi ekhona namhlanje abantu
kuzovala umhlangano njena bazobe beyoshutha ukuthi bapost ukuthi bona basenkonzweni kodwa ingekho imizwa yabo kulokhu kukholwa. Isikhathi lesengisibuka manje sigijima umhlaba wonke ukuthi makukhulunywa kanjena sikhuzwa singezwe izinto sizenza einkundleni kodwa manje lithuku igama laNkulunkulu ngathi kuthini lokho kithi. Izwi lezulu izwi lezulu uNkulunkulu bantwana benkosi unyazi lwezulu. Amen. Ngelinye ilanga umfundisi wakithi uMagwaza wake wathi esehamba emakhaya emazweni akithi eNkandla esebophile imithwalo waseyinkosini ilanga esethi baba sengiyahamba. Usethi baba inkosi ilanga Magwaza sobonana nini? Ithi indoda kaMagwaza sobonana uNkulunkulu evumile ngoJulayi. Ithi inkosi usho muphi uNkulunkulu? Wasemini Magwaza wathi khona kanti omunye ongale kwami. Wase qaqi umthwalo wakhipha mashu uthurandi wacela intethe. Ngisho ukuthi ke bagcwele lo shembo khona uye lo wesho njalo uMagwaza. Uthi ilanga sengizohlala phansi nje ke ngoba kuningi okukhunywe ebuhleni kodwa bengidlula nje kuthenini ushembe uNkulunkulu kusuka ekuqaleni komhlaba kuze kube manje. Amen. Uthi kuMagwaza ngelinye ilanga uma ngabe ehanjelwe unkosikazi wakhe uMakhanyile omdala usethi akathathe inkosazana ezomgana. Uthi umuntu wesifazane eduze kwakhe uMagwaza uthi uyambonga ngoba wenza ukuhamba kwakhe kule nkonzo kungabi kuhle, ufuna ukukholwe uye nje. Ithi inkosi imqalo endlela ngeke ngoba ngeke ube umshumayeli ungenawo unkosikazi. Usemkhombisa ke inkosazana seMagwalaneni uthi naye inkosazana ithatha igane wanqaba uMagwaza. Yalishintsha ibhanti inkosi yasekuhlala inkosi ilanga 1935. Wafika inkosi ilanga ngathi Magwaza naye inkosazana ikhomba same inkosazana ngathi khonje umqalo endlela. Ithi indoda kaMagwaza kade ubaba wakhe ngikhombisa yona nawe futhi usabuye ungitshela ngaye angisamfuni umuntu wesifazane eduze kwami. Ithi inkosi ilanga awusaboni yini Magwaza ukuthi yimi lo kade emlapha izolo.
ithi ngokusithela nje ngale kule ntanga nguwe semgqokweni ibhantshi awusabona ukuthi yimi lo kade lapha. Ngisho ukuthi ke bangcwele uNkulunkulu lo siphambi kwakhe ayibonge inkosi. Ngisho ingonyama zomhlaba masingaqala yaphezulu ingonyama enza kwazi ukuthi sishekele khona manje zonke ziyazi ukushemba uNkulunkulu. Angeke ngingene kakhulu lapho kodwa nginawo umuzwa ukuthi ngingene ngichaza ukuthi ushembe ingonyama enza kithi kwaZulu uNkulunkulu kangakanani. Kodwa ukusinda kwenkulumo uyangesinda ukuthi ngikhulume lokho. Badala benkosi ngiyabonga ngicela ukwehlala ngezansi. uNkulunkulu abusiseni kuzwile. Amen. Ehla lapha na istage lapha kwabamkhulu. Sengehla nginyathi kunyatheleka itshe ngenxa yokuba ningi kwabantu. Uyezwa umshumayeli leli. Kunyatheleka itshe leli lamatshe amhlophe azungeze ubabamkhulu. Kwakuyisikhumbuzo sothi ngiya ebungcweleni lokho okukhulumela enklasini. Uma linyatheleka leli itshe usehla same time ubabamkhulu lapha. Wehla same time mntanami usunecala lapha ekhaya usunyathele itshe lapha ekhaya. Njengoba usunyathele itshe lapha ekhaya usuvale inzalo yakho ngoba wena lapho ukhalo lwakho udalelwe wena ukwandisa isizwe sakini kwangini. Njengoba usulinyathelile leli itshe hlawula khipho konda basihlanu usulele litsha ngabe sengisula mfakishumayeli kwehla itshe lapha ngemva lathi gqinsi phansi. Laba bantu abaganayo noma abazogana la sekwande insizwa eziphatha le ndaba hayi wothi ndala nami uzobana ngakhe mawusuphethela mawuthi kantsha leli bhodlela khuluma ngomncwele nanela amazwi alensisi bathi abazali yemfana yabona njengoba sikunika lo msebenzi ukuthi senzele lo msebenzi lapha ekhaya asifuni ukuthinta zonke lezi zinto imbiza ngoba wena lapho ukhalo uzozala thina singcwele thina njengoba uzosizala nje ile ntombi noma ezokugana sifuna ukuthi wazi ukuthi fanele ungahamba ubaba bakhe ungahamba uzingcolisa futhi ungahamba uphuza lezi zinto ngoba uyazingcolisa. Laba bantu ozobazala abayithi kule ntombi bawuphuma bengasenaso isibusiso. Amakhulu 210 inkosi ayibusisa phambi kwebandla.
So